Izaga 8. Ukumemeza ukuhlakanipha. Verse 1. Ukuhlakanipha akumemezi yini? Nokuqonda akukhiphi izwi lakho na? Ukuhlakanipha akumemezi yini? Nokuqonda akukhiphi izwi lakho na? Kumi esigoqweni sezindawo eziphakemeyo, ngasendleleni phakathi kwemikhondo, ngaseceleni kwamasango, ngasekungeneni komuzi, lapho kungenwa ngeminyango. Uyamemeza ngokuthi, ngiyanibiza nina madoda, izwi lami likumadodana abantu. Qondani ukuhlakanipha, nina eningenalwazi, nani ziwula, manibe nenhliziyo eqondileyo. Verse 6. Zwanini, ngokuba ngiyakulanda okukhulu. Ukukhamisa kwezindebe zami kuyakuba ngokulungileyo. Ngokuba umlomo wami wekukhuluma iqiniso, ububi buyisinengiso ezindebeni zami. Verse 8. Onke amazwi omlomo wami asekulungeni, akukho kuyisigwegwe nokuphambeneyo kuwo. Aqondile onke koqondayo, alungile kothola ukwazi. Yamukelani ukufundisa kwami kunesiliva, nokwazi kunegolide elikhethekileyo, ngokuba ukuhlakanipha kuhle kunamarubi, nakho konke okungafiswa akunakulinganiswa nakho. Mina kuhlakanipha ngakhile eqondeni, ngithola ukwazi namasu. Ukumesaba uJehova kungukuzonda okubi, ukuzidla nokuzikhukhumeza, nendlela embi nomlomo wobuphoxo ngiyakuzonda. Kimina kukhona ukululeka nempumelelo. Ngingukuqonda, nginamandla, amakhosi abusa ngami, nababusi bamisa ukulunga. Izikhulu zibusa ngami, namakhosana, bonke abahluleli bomhlaba. Verse 17. Ngiyathanda abangithandayo, abangifunayo bayakungifumana. Ingcebo nodumo kukimi, ukunotha okumiyo nokulunga. Isithelo sami sihle kunegolide elicwengekileyo, nenzuzo yami kunesiliva elikhethekileyo. Ngiyahamba endleleni yokulunga phakathi kwemikhondo yokwahlulela, ukuze ngenze abangithandayo badle ifa lemfuyo, ngigcwalise izindlu zabo zengcebo. UJehova wangidala ngingukuqala kwendlela yakhe, ngaphambi kwemisebenzi yamandulo. Ngamiswa kwaphakade kwasekuqaleni, umhlaba ungakabikho. Lungakabikho utwa ngazalwa, ingakabikho imithombo egcwele amanzi, zingakasekelwa izintaba namagquma engakabikho ngazalwa, engakawenzi umhlaba namasimu, nokuqala kothuli lwezwe. Verse 27. Ekulungiseni kwakhe izulu ngangikhona, nasekudwebeni kwakhe umkhathi ebusweni bodwa. Lapho enza ukuba isibhakabhaka phezulu siqine, nemithombo yodwa iphuphume ngamandla. Lapho emisela ulwandle umngcele, ukuze amanzi angeqe izwi lakhe. Nalapho emisa izisekelo zomhlaba, khona nganginaye, ngiyingcweti yomsebenzi, ngiyintokozo yakhe imihla ngemihla. Ngijabula phambi kwakhe isikhathi sonke, ngijabula ezweni lomhlaba wakhe, intokozo yami ikanye namadodana abantu. Ngalokho bantwana ngizweni, ngokuba babusisiwe bagcina izindlela zami. Izwani ukulaya, nihlakaniphe, ningakwenqabi. Ubusisiwe umuntu ongizwayo, elinda imihla ngemihla ngasemasangweni ami, ehlala ngasezinsikeni zeminyango yami, ngokuba ongifumanayo ufumana ukuphila, azuze umusa kuJehova. Ongangifumani uyona umphefumulo wakhe.
bonke abangizondayo bathanda ukufa. Amen.